Asibingelele sikwamukela kuyi-channel igama kuPastor ngi-channel ngifuna kubaleke kufanele ukuthi nabu sesona ekuseni ka 5 ntambama u9 ekuseni ka 5 ntambama u9 ekuseni ka 5 ntambama ungawusebenzisa WhatsApp ungawasebenzisa ama-SMS uma ungifonela awukwazi ukubuza igama uyichaza wena mawucela ukuyichaza bese uchaza ucela ukusizana kuphela awukwazi ukufuna ekuseni awukwazi ukufuna ebusuku awukwazi futhi ukutest drive inamba yami ukungi-miss call uringise uthi uyayi-check uyasebenza iyasebenza yabo. So namhla sibheka la unhlakanipho tshela ukuthi-ke ngiphupheke ngigcoke ibhayili emhlophe ngiseduze komfula ngashingaba ke inkosazana yamanzi. So unhlakanipho tshele I don't know ngandla kwethu I'm one person ozwana lokuhlonipha. So uma ungafuni ukubuza kimi uma ungafuni ukubingelela ungamane ungabuzi kimi yabo, because uma ubuza kimi ngidinga ungihloniphe. Inhlonipho iyona into engihambisa phambili because nami ngiyabahlonipha abantu engiphila nabo. So awukwazi ukungena kuyi-channel ungabingeleli just ubhale because awukhulumi nomshini, because the day ngizoyeka ukuphendula la ngithi ngizophendula kuphela umuntu obingelelile kuzoba buhlungu futhi. I will do that. So asenze kanje ushintsha waba inkosazana yamanzi i-mermaid in English. Abanye bathi domfish ngesizulu, abanye bathi inkosazana yamanzi. Ilo muntu kuwumuntu ngaphezulu kufish ngesansi. So number 1 ngokwesintu uma uphupha inkosazana yamanzi kuye kuthathwe njengophawu oluhle uma inkosazana yamanzi, ngoba lokho kunako ukuvezela ukuthi wena usuke wembethwe umoya weyidalwa noma wesidalo samanzi noma wembethwe umoya waleso sidalo samanzi yabona. Number 2 kafushane omunye angayibeka kanje angathi uma uphupha inkosazana yamanzi kuwuphawu oluhle, ngoba uma inkosazana yamanzi osuke lusho ukuthi unedlozi wena lamanzi noma lasemanzini uyabona. Kodwa ke asithi number 3 ngokwejwayelekile uma uphupha inkosazana yamanzi kuye kuthathwe njengophawu oluhle uma uyinkosazana wena, ngoba lungakhomba ukuthi wembe noma kuphethwe lesi sidalo samanzi wena, futhi amandla nobunhlanhla bakho buyovuleka noma buzovulwa ukuzijwayeza ukuvakashela amanzi noma ukukhuleka ezizindeni zamanzi noma ukuphahla ezizindeni zamanzi noma ukungena kulezi zizinda zamanzi. Masikhuluma ngezizinda zamanzi sikhuluma ngemifula, impophoma, iziba, amadamu noma ulwandle uyabona. Ukuthi izona ndawo ufuna ube umuntu odlalela kuzo uyabona. Kodwa kasivale kanje. Number 5 uma ungumzalwane uma uyikholo uma uphupha inkosazana yamanzi noma uphupha inkosazana yamanzi kuye kuthathwe njengophawu olubi uma ungukuthi wena inkosazana yamanzi, ngoba lusho ukuthi wena uhaqwe lo moya ke wenkosazana yamanzi, futhi uyadinga umkhuleko namandla ukuze uqande lo moya yabo. Amahubo 74 verse 13 nguwena wahlukanisa ulwandle ngamandla akho wachofoza amakhanda izilo ezisabekayo emanzini. Nguwena waphodloza kamakhanda kaLeviathani wamnika abe ngukudla kweyidalo zasehlane. So besibheka la uphupha uyi-mermaid. So abantu akubona wonke umuntu okholelwayo edlozini lamanzi, kunabantu abangakholelwa kule nto abazalwane. So bona they pray against those things, bese kuthi laba abakholelwa kuzo abayilandelayo they pray ukuthi lezi zinto ziphakame zibe mbathi kahle ihlale kahle kubo yabona. Siyabona.